Sanibonani futhi. Ingane zakwethu ma-Afrika amahle, ngivule manje incwadi yabaseRoma 2, iverse 5 no-6. Ithi kepha ngobulukhuni bakho nangenhliziyo engaphendukiyo uzibekelela ulaka ngosuku lolaka. Awu Nkosi yami. Abantu abaphenduke bayeke ukuzibekelela ulaka ngani ngosuku lolaka nolokwambula kokwahlulelwa okulungileyo kukaNkulunkulu. Munye umahluleli uNkulunkulu. Laba bathi uJesu umahluleli, nansi inkinga, nansi ingxaki. Lalela 6, oyakuvuza yilowo nalowo ngokwemisebenzi yakhe. Nizwile bafowethu, akekho umuntu oyodonsela isigwebo somunye umuntu. Manje laba bathi uJesu wafela izono zabo, noma wafela izono zabantu, noma wafela izono zomhlaba wonke. Nithini ngaleli verse leli elithi umuntu nomuntu yokwehlulela ngokwemisebenzi yakhe? Okay, kumanje abantu bayalungisa benze abalungiselelo we-Good Friday. Bathi uJesu wafa walenga esiphambanweni ngenxa yezono zabo, zahlanzwa izono zabo. Nginombuzo obheke kini. Ngoba kusho nina futhi nithi wafa izinsuku ezintathu wavuka after 3 days. Kwase kwenzakalani ngezono? Zavuka nazo noma zasala ethuneni? Hey bafowethu, vulani ingqondo. Ngiyaphinda futhi. Kusho nina nithi wafa zahlanzwa izono zenu, kodwa wasevuka ngosuku lwesithathu. Yena mayevuka kwenzakalani ngezono? Zasala elibeni noma zavuka naye? Wenyukela ezulwini, unyukela nazo noma uyishiye emhlabeni? Hayi ngane zakwethu, cha mina ngeke nginikhohlise. Kudlaliwe ngane, kodwa manje hayi bafowethu, hayi kuduka othandayo manje. Ngiyaphinda futhi, nongaboni uyozabone. Isiqubulo sami leso, nongaboni uyozabone. So lokho sizamile nje bafowethu, siloku sishilo sithi akekho onilungelo lokukhonzwa ngaphandle kuka-Allah, umvela kuqala, umveli nqangi, umenzi wezinto zonke, umdala wey'nsuku, ongozeli, ongalali, ongakhathali, ongaphumuli. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.